Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu bangcwele ukuba sikwazi ukuhlangana ngalendlela. Siyambonga nje ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ke ukuthi sibe phambi kobuso bukaNkulunkulu silalele lokho afisa sikuzwe. Ngaphambi kwalokho ngiyacela siguqe sikhuleke sisondele kuyena. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Ngiyathandaza Nkosi ukuba wenze umsebenzi lo ohlosile ukuba wenzeke. Ngikhulekela abagulayo, ngiyacela ubaphilise. Ngikhulekela abadidekile emoyeni, ngiyacela ubasize Nkosi, ngoba ziyafika ikhathi zokudideka. uSathane uyahlasela ngendlela eziningi umzalwane angabe sayibona indlela. Ngenelela Nkosi, mabakhululwe bonke abathunjiwe isitha esinguSathane ngezwi elinamandla u-Isaiah 61 verse 1. Ngiyakhuleka ke Nkosi, bonakalisa amandla akho, khazimulise igama lakho, khuluma nempilo zethu, sisize Nkosi, sisalindile ukubuya kwakho uzolanda ibandla. Ilekelela kube yilona loyo Nkulunkulu wami abeke phansi umoya, alalelisise ekumoya, msize emoya ongcwele ulicacise izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ufana naye, akekho futhi onjengaye. Sibonga usuku asinikeze lona, inyama nomphefumulo kusahlangene. Siyambonga, uyamangalisa, akekho ufana naye, akekho futhi onjengaye. Sizoya ke ezwini lenkosi losuku lwanamhlanje, sisekuyo intshumayelo yasentabeni, Matthew chapter 5 verse 9. Nokho ke sisakhuluma kakhulu ngalo verse 9. Siyadlula nje ngoba isihloko sithi intshumayelo yasentabeni. Sibheke lapha kuHezekiel chapter 22 verse 30. Singakamfundi ngithanda ukumukela bonke abafikile, bonke abasanda ukungena. Bangene namhlanje noma ngicabanga ukuthi ngumsombuluko noma ngolwesibili ngisakhumbula, kodwa nje uNkulunkulu abe nani aniqinise. Ulalele, ulalelisise, ulalele nobufakazi, ngoba uNkulunkulu uyasebenza kakhulu ngobufakazi, uzwe abanye ukuthi bathini. Siyofunda ke uHezekiel chapter 22 verse 30 ofundeka kanje. Inkosi ngomlomo wamprofeti uHezekiel ithi, ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha ngimfumananga. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimfumananga. uNkulunkulu semkhankasweni uyafuna. uNkulunkulu ufuna abantu abazoma esikhaleni. uNkulunkulu ufuna abantu azobasebenzisa. Kodwa thina sivuma ukusetshenziswa isitha. Isitha sikusebenzisela inhloso zaso. What about God's aims and objectives? Ngawe uthini ngeplan kaNkulunkulu ngawe? Izokwenziwa ubani uma wena ungayenzi? Ngeke ngidabuke njalo uma sengisho la mazwi engizowasho ukuthi ngelinye ilanga uyoshumayela uhlezi ku-wheelchair ngoba ube nenkani uNkulunkulu akushaya kudonse nge-wheelchair. Ngelinye ilanga uyogcina ungashumayelanga uthi uyafika ezulwini, boniswa abantu abaningi beshaya ujenge. Laba bantu kuthiwe yababona laba bantu, ngangiplanile ubosindiswa ngenxa yakho, kodwa wena ungilalelanga. Njengamanje bayisihogweni, balandele, join them. Kuyoba buhlungu ngoba uyobuya lapho kunokukhala nokugedla kwamazinyo, lapho impethu yabo ingafi, lapho umlilo wabo ungacimi. Ulitholile ithuba lokumsebenzela uNkulunkulu. Ulitholile ithuba lokwenza njengokuthanda nokufisa kwakhe.
kodwa walalela isithi singuSathane. Mntaka baba buya, mntaka baba sondela, mntaka baba uJesu uyakufuna. Yima esikhaleni njengoba esho kuHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. Ayike masiqhubeke nombuzo othi kungani uNkulunkulu efuna umuntu ozoma esikhaleni? Kungenxa ukuthi insuku ziphelile. Kungenxa ukuthi usezoyithuma indodana yakhe. Uxolo. Usezoyithuma indodana yakhe ukuba izolanda ibandla. Izolo ke sidene sikhuluma amazwi amakhulu akhulunywa inkosi uJesu. Lapho eqala khona ukuthi ngiqinisile. John chapter 5 verse 24. Ngifuna wazi namhlanje ukuthi uma inkosi uJesu kuyaqala ngokuthi ngiqinisile. That statement will never ever change. Kodlula izulu nomhlaba kodwa ngeke leso statement sishintshe. Uma ethi ngiqinisile ngithi kuwe, ozwizwi lami akukholwe ngongithumileyo nokuphila okuphakade. Akayi kwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Ozwizwi lami akukholwe ngongithumileyo. Imile leyo nto ngeke isuke. Uthi kodlula izulu nomhlaba, ngeke kudlule nagamana linye alikhulumile elingeziwenza umsebenzi alithumele wona. Yizwa izwi ukholwe. Ngaphandle kwezwi ngeke ukholwe. Sikholwa ngezwi likaNkulunkulu. Sikholwa ngezwi likaKristu. Ngavele ngakhumbula abaseRoma la kucaciswa khona indaba yokukholwa. Lapha kwabaseRoma 10. Hayi kuverse 9. Ngiyazi sesiyamthanda uverse 9. Siqale kuverse 16 uthi. Kodwa siqala kuverse 15. Bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? Boshumayela kanjani uma bengathunywanga? Sikhuluma ngokuma esikhaleni. Uzoshumayela kanjani ungathunyiwe na? Bese lithi uma bengathunywanga na, njengokulotshiweyo ukuthi yeke izinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Bese kuthiwa kodwa abalalelanga bonke ivangeli ngokuba uIsaya uthi Nkosi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Kepha bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Okay, kufuna ngibuyele kuverse 14. Kepha bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Uthi kuJesu, ozwizwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayokholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bazokholwa kanjani abantu phandle uthule wena uthunga umlomo wakho? Bazokholwa kanjani abantu uthule wena ungafakazi ngegama lenkosi uJesu? Bazokholwa kanjani abantu wena kungekho mzamo oyenzayo ukuthi bezwe ngevangeli olitholileyo na? Kepha bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye? Ngoba lapha ku amaHebheru chapter 11 verse 6 lithi ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu. Ngokuba ulindele ukuthi wonke umuntu omfunayo akholwe ukuthi uzomfumana nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Mfune senokuthola, mbize seseduze. Omuba shiya indlela yakhe embi. Woza kuJesu. Ngiyakumema, ngiyakubiza ngikuKristu. Woza enkosini uJesu. Bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayokholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bazozwa kanjani ungashumayeli wena? Ake ngeke. Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Verse 14 loyo. Bayokuzwa kanjani kungekho oshumayelayo? Verse 15. Bayakushumayela kanjani uma bengathunywa na?
bazoshumayela kanjani uma bengathunywa? Mina ngifuna ukukutshela ukuthi ukuze uthunywe uvuma izono zakho. Isaya wavuma ezakhe chapter 6. Lapho ebone uJehova wambona nengubo yakhe gcwele ithempeli. Wambona esithwa amakherubhi ubuso bamsithi inyawo ngamaphiko amabili bandezi. Wazikhalela u-Isaya wathi maye kimi ngokuba ngibonile uJehova. Indebe zami zingcolile futhi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile. Wathi mayiqeda ukukhala uJehova wathumisa elinye lamakherubhi. Lathi abathi lahle altare ngodlawo. Lalibeka emlonyeni wakhe u-Isaya lathi bheka lokhu kususile izono zakho suthethelelo. Lithi iBhayibheli wezwe lithi siyothuma ubani yokusiyela na? Ufuna ukukutshela ngeke uthumeke mavumela izono. Isaya kwabiza ukuthi avuma izono walizizwe. Yikho ungalizwa ngoba uthwele umthwalo wezono. Diliza izono, vuma izono, uzolizwa izwi likaNkulunkulu likhala limemeza lifune lizomthuma. Ngeke umane ulizwe ungcolile. Uzobe umsukela mathi ukubizile. Ubize kanjani ungcolile? Sondela kuyo inkosi yethu Jesu Kristu iphilile. Sondela kuso isihlalo somusa. Ifafaziwe inhliziyo yakho ngegazi lemvana. Sondela. Sondela. Sondela ungesabi. Thatha ucingo lwakho. Bhale ku WhatsApp inamba usoyibeka. Wena udinga isibindi kuphela. Bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga njengokulotshiwe ukuthi ziyeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Kodwa balilalelanga bonke ivangeli ngokuba uIsaya uthi Nkosi kubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Ubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Verse 17 ngalokho ke ukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngokuzwa izwi likaKristu. Mntaka baba, uNkulunkulu wethu uyakuthanda. Uthi ngiqinisile ngithoza izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akasayi kwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Ozwa nje izwi akholwe. Uyakholwa yini na? Athi uJohn 3:36 okholwa indodana unokuphila okuphakade. Kepha ongakholwa indodana akayikubona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Ngabe phezu kwakho nawe intukuthelo kaNkulunkulu na? Ngabe phezu kwakho yini intukuthelo kaNkulunkulu? Ufuna ukukutshela akukho ozokwenza uma intukuthelo kaNkulunkulu ephezu kwakho. Hayi akukho ozokwazi ukukwenza. Kudluza le ntukuthelo kaNkulunkulu ngokuthi uvume izono. Bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Wabapha amandla laba bangazalwanga ngegazi, bangazalwanga ngenyama, bangazalwanga ngentando yendoda, kodwa bazalwa uNkulunkulu. Woza kuJesu. Jesu yakubiza. Woza kuJesu. Unethuba lokukhetha indlela yakho oyithandayo, ngoba ngale kwethuna uzobe ungasakhethi. Uzobe usuhamba phezu kwale ndlela obuyisebenzela emhlabeni. Khetha-ke mntaka baba. Ithuba lakho lokuthi ukhethe. Kuyakhethwa. Life is about a choice. Okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana ngayikubona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Intukuthelo kaNkulunkulu ayihambi emoyeni. Intukuthelo kaNkulunkulu ayihambi ngeenyawo. Intukuthelo kaNkulunkulu iyahlala ihambe njengoba yena ethanda. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu ngaleli thuba sinikeza lona. Siyamdumisa kwangathi angasibiyela, asigcine, asilondoloze, ahole njalo kuze kube usuku lokugcina uyibone inkosi yakho. Masithandaze siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngezwi lakhe eliphilayo. uJesu Kristu inkosi.
Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, Baba wethu onomusa onesihawu, siphambi kobuso bakho Nkosi, uyasibona enhlizweni zethu ngokujula kwethu ngamunye ngamunye. Ngiyacela ungenelele enkingeni yalona loyo. Ngiyacela ungenelele Nkosi kwingqinamba abhekene nayo. Uyisolve ngoba wena uNkulunkulu oxazulula inkinga. Ngimsondeza kuwena kube yilona loyo Nkosi. Wena wedwa othethelela izono zethu. Wena wedwa Nkosi olapha izifo zethu zonke. Uzosiqhelise ngomusa nangobubele. Usuthise ukulangazela kwethu ngokuhle. Siza kuwe ngalomzuzu. Sebenza ke Nkosi, bonakalisa amandla akho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu, siyamdumisa. Kufanele wazike uma ngithi uJesu Kristu inkosi kakhulu laba abasanda ukungena, nawe futhi thana uJesu Kristu inkosi. Ngoba umoya kwabaseFilipi chapter 2 verse 9 to 11 likubeka kucaca ukuthi uNkulunkulu umphe igama uJesu elingaphezulu kwamagama onke. Ngaleli igama amadola aguqe ezulwini, ngaleli igama amadola aguqe emhlabeni, ngaleli igama amadola aguqa phansi komhlaba. Ngakho-ke uma mina ngila ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiguqisa imoya ngiguqisela kuwena. Nawe isho njalo uthi uJesu Kristu inkosi, le moya iyahamba esihogweni. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Dumo lonke malube kuye. Ubaba uNsibande useyavalelisa uthi ube nentambama emnandi uthokomale. uJesu Kristu inkosi.